Cosa John?
Sindlama fana pela insel. Ngiyaphela ngiyafaza zulu. Sikona mfowethu. Cha, anisase nisibe ngiyafaza kwenzakalani la? Hayi bafo ihlangene phezulu insizwe impela zikhinyana ngomgidi. Baba wami. Ongaphansi ongaphezulu impela hayi. Baba wami. Silanje sizoyisupporta nathi. Hayi, awuqhubeke umsebenzi kaShembe. Ubaba wami bayigama lesibongo. Ungcobo lento wethu. Oh, maphola bufuzi. Ubaba lomunye. Cha baba wami. Inhlayisuzo uthi ongaphezulu kusinelo bongekayo. Impela Imali kuyena muphike lo sinelo yabongekayo. Awunyazi phezulu. Baba wami ngiyabonga bakwami. uNkulunkulu okhona emhlabeni nasezulwini. Impela akekho omunye umuntu. Isithumbu zamthombo yosalika ngihamba kayizwela into emali. Impela ongakambona uShembe impela hayi sasele kakhulu. Akekho omunye okhona baba ngaphandle konyazi. Ngibonga baba ukuthi uma nonyazi uNkulunkulu ungabi namahloni. Njengalo baba sethi akana mahloni lo baba ngonyazi. Athi ngithola isibongo sakhe. Baba mbasibongo baba. Bese nibusise baba. Ngikaphi nendawo emakhaya? Kula nje okunjini. Okunjini. Ngapha okunjini. Ngako Verelem. Go Verelem. Orasimande emkhomazi kaDumisa. Lapha enkanyisweni ningi mina iTempele. Mina ngiyayihlahla indlela la sekunini ngiyayihlahla indlela kumshumela uNgcobo. Intuzulu amakhaya asemkhomazi kaDumisa sempele kulona emakhaya sekufanele. Bese kumshumela uNdlovu. Akuhle mawuphethe uNgcobo. Ufundisa umqadi emakhaya. Hawu akuhle. Yabona. Ubaba yena